Sondela. Hey, umlo. Kodwa ke Bhongo awungongozanga ngani? Bhongo, indaba Bhongo uyayithenga isikhathi ngiqala impela ngithi ngiyaqala ubuka ngabe ungenzi. Sorry. Ushuthi nami ngiphazanyiswa uxulu ngapha. Ubani? Xabhashi. Ungayiki lo. Themba. Yima uthi ngisolve lento kaMakhathini lo. Bopha. Boy, bengicela siqhubeke. Hayi ubeka hlantu uhambe noBhongo. Ngenza njani ke mina? Uhlale phansi ukukhuluma. Ish. Themba. Ngicela ukubalela kwi-list abantu engibabhayile abaziphathini. Hayi bone list. Ngibabhale phansi bonke. Usisinomusa, uSisdambisa. Boy. Ngicela ukwazi inamba yabantu abazobe besephathini hayi amagama. Okay. Bawu 28, 29, 30. Wow, usuku 30. Themba ngenze njalo bonke abantu lebengibabhayile abantu. Hayi, aphungula. Themba ngizophungula bana usho. Lungile angazi uphungula abantu noma ungaphungula ubani uphungula. Ngcono phungule wena ke. Hayi ke phungula kanti ngabalethwe mina phungula. Themba akuphungula wena ufuna baphungula. Akuphungule wena. Mangabe ukuthi kufanele kuba khona abantu abaphungulwa ngoba letho wena abantu fanele baphungule wena. Mabaphungule. Themba angithi uyazi ukuthi ugogo nomzala namhlanje bayeze ephathini. Kanti umshado yini lo buyi? Kusho ukuthi kuhlatshwa inkomo kwabiza bonke abantu kuphungula. Angithi nawe umeme umfweni Themba. Angizange immeme ubafu. Ubafu uze la uzolungisa indaba yakhe yamadlebe. Emva kwaloko ushone emadadeni. Nami ke ugogo benowini beze la ephathini. Mayiphela iphathi bayahamba. Okay. Ngoba ubafu uyifikele la uzobe seyahamba. Usho ukuthi nomzala wakho kufanele ayifikele ahambe. Nogogo ayifikele ahambe. Usho ukuthi la endlini abantu bayayifikela bese bayahamba. Themba anjalo. Nami ke ngiyifikele sengiyahamba. Themba kumele sixoxe. Themba labantu bonke abala kwilini. Phungula. Ngiyabonga Bhongo baba ngiyabonga. Zibe khona lapho phansi. Usafuna ezinye futhi goodies. Ngicabanga ukuthi lezi zizokwenela baba. Hayibo. Ihlale eningi kangaka kwenze njani? Ihlalo lezi ezeyivakashi. Awu, ivakashi. Ngiyakhuluma ngevakashi kube kuyimini isivakashi. Isiphe esinye isivakashi. Hayi wena Steve kuthi kuzobe nephathi la ekhaya yokuvula indlu. Athi ukuvula indlu bafana. Awuyazi ni kanti Dubi indaba enkulu kangaka. Wena. Umthetho wakho awuzwa mengitshela ngifuna ungibize ngoDubi kanti awuzwa yini? Kodwa bungayazi indaba le. Yazeni bafo uma nizokwenza izinto ezifana nalezi. Njengobhuti omdala afanele ngitshele kusaeli. Ukuze ngilande. Bobo uphumalina nje bafo uzokwenzani ngoba nabantu balawo bazi. Bafo bengizolanda ezami lapha. Yabo iNewcastle pickpocketers bizofikisa ishamasudayo wonke sifake namaglove bezoshawa imbubo ongakazi uyibona. Yabo leyo ngasisusa abantu kude kangaka kunabanye futhi obaziyo futhi nala. Hayi angazi umuntu la senisho phela ukuthi ke kusheshe yabona phela kuze ngazi nami ngilungisa kuse Lungile bafo yazwakala. Hayi bafo ke ngenjalo ke nje nihlale nilungisa kanjani. Wekuthi ikheli la ekhaya lithini yazi angazi. Awuyazi namba yala ekhaya. Ubona mawuhlale unganaki. Cha uhlala lana kodwa ubuza ikheli la futhi. Ushuthi khona ufike wabuza la ngavele nami ngalandula ngoba angaze ngiyazi ukuthi ngihlala la ngikaze ngiduke kodwa bengayazi inombolo Ngiyacaba kwakho Bhongo uhlala la ekhaya kodwa inamba yendlu awuyazi ayikho angikazi ngibona ibhalo wena lomkhona wempathandeni ungahlala kanjani emzini ukhanda lakho lasebenza kahle uma uthola isikhathi ungibhalele wena godisa Okay kulungile baba yazi bafa usho ke lempatha le wayithatha hayi bafa engayithatha kanjalo yazi bafu ufana uhlale ekhaya usesize kakhulu uzoyisola hamba uxoshana lonke uvucu lwelo uletha lana ungazi ukuthi ulenzani uzothi afika la kusekho sofa kusekho lutho uyithathile lentso labo yakho ithembe kakhulu kodwa bafa hayi uBhongo yazini bafa
Konje uthe namhlanje ziyaduma. Ziyabuya. Hayi akahambe ngothuntuthi isudu yami lapha. Ziyabuya. Hayi zonke zoqhamuka kushaya yitwa. Baba. Yazi lethe uThembe le juice ine aftertaste angazi uzoyithanda yini. Hayi letha nje shy. Ivesani ngiphathise ngenyongo ungabona. Yeka noma kuthiwa before noma after letha sishaye wena. Yasithemba kunento engixaka ngalomfweni. Yazi ngivele ngazi nengenze njani mangabe khona wena wenze njani mangabe ufike naye. Uba ufuna umjwayelo. Yabona njengoba ethi imbize Prastive umjwayelo. Mhlambe sekuye ngizophula umuntu akaphathi. Abuvude. Oh, ngena. Aw. Gogo. Oh, hey. Oh, my baby. Sijabula ukuthi ukhona. Bengingangesi kanjani ungazi kunomgwaqo uthini my baby. Hayibo. Hey, gogo kodwa njani? Uthemba mntanami hey. Ngiyaphila kodwa nje ngibabaza wena. Buka nje thina siyaguga wena uyisiveveve nje yini manje? Themba, Gogo sesikhona iveveve nje buka. Uyazi nje episode ke khona ngisayiphathi inyanzi uphuphuzela uboyo ngathi ugeze ngobisi Themba mpembe. Lephuza face. Hayi Themba. Ipolishekile. Abebe bengicela mina gogo ukuhambisela isikhwama. Mkhwenyana ngiyabonga mkhwenyana. Hey. Nkosi yami wethu. Hawu gogo, yazi ngivele ngajabula bese ungena eminyango. Hawu! Hey, buyi. Hey, kumnandi Sengaphile gogo indlu uzomona nje impela ngiyabona ukuthi hey, kwamnandi. Kodwa ke kwami la. Ayisekho into engijabulisa ukuthi sengihambe ngaze ngafika la. Hawu, into engisayidukile. Uyazi uma ngila nje ngaphandle sangweni. Ngifice sinye isibhubhunyeka nje simla ngaphandle. Ngithi mina kusona awu uxolo mfana wami. Inambi yala ekhaya ithini? Phabe. Eish mina gogo njena. Yo, ngomsengaphe. Gogo. Into engayiqhubeka. Ngehlisa uholo ngibheke enzansi. Ngiphuphuthe ngasazi ukuthi ngiyangimaka. Kodwa gogo ke lento fire sivume thina gogo lezi. Ini thina abantu abampisholo lezi zinto zeinamba nemigwaqo ebhalile sike sithi awuzojika ekhoneni ufika umuzi oblue ufike kathisha omkhulu uzobona iscrap egcekeni ikayise poison uyabo asijwayele zonke ulinge sonke abakayikhonje but you go not your consent that one you go uyabona nje hey uyazi ayithamba ngempela uqinisile lento unganaki yoningi hayi cha kuba careless ngempela nje wena gogo uthi lo mfana umfice kugogo le ekhaya lalela Themba mina ngibuzanga kumuntu obehamba emgaqweni ngikhuluma nomuntu mina ola phakathi eyadini la ekhaya gogo kanti ngithinje bathi kanisena inhloboni ngingasole nje sizulu ke Nkosi yami lalela bakithi ngikhuluma ngomuntu mina ayimbongo ngitshela ngobhongo le yandele gogo ubhongo yini lokho ubhongo gogo ohlala ekhaya umuntu gogo umfana igama lakhe lezi zinto njengobhongo man bongo muffin bongo silalelani webantaba bami water please ngingadlali ngami ngoba nginje umthetho wakhona khona umuntu ongahlala la ekhaya angayazi namba yala ekhaya ebehlala la ekhaya hayi ukuthi mayedlula nje nasesangweni lapho ukadlula bhekele Angihlahleni bakithi nithi kuzolunga menza fuye idingidwane nje nifuye isidingidwane phela lesa yiphinto enjalo kokho thina sesimjwayela ungwala ekhaya akanje manje nithola nimxoshi ngani hayi gogo angeke uze kulungeke vele umuntu akaxoshwe nje gogo vele umuntu umxoshwe nje niyasaba ukumxosha gogo kuthiwa ngingenayo indawo yokulala lalela engathi yabona ke awuqajele mhlawumbe uyena ke lo ngizomtshela indaba zakhe ke qajele ungathathi ngamawala please Hawu kusiyana bantu siyasimba winisana hawu semasana kagogo bakithi waze my baby kanjani baby sizalawa uzala kodwa awusembu uzala thank you uzala
Mzala, kunjani? Ngiyaphila sibali wami. Mzala. Kodwa umphethe kahle umzala wami. Hayi njengoba umbona. Hayi, ngiyayibona. Njengoba umbona. Hayi ngiyayibona. Ngiyabona kuyaphithizela nje kugcwele. Hlaka nje isedolobheni. Mzala, Asajabula webani. Themba ngiyajabula ukunibona niphila, nibahle nifana nami kanje. Sisibahle kancane ngawe. Hayi sijabulile. Awuduka. Hayi lutho futhi ngisangiqoqa. Kodwa cha impela ngabe ikhanda liyaduma usungadu itekisi nokudlula nje idlula laje ngazi ke ngisho ekhishini ihambe egcekeni. Yazi wewini. Njengoba ufika nje ulandana nogogo. Ugogo useduke waduka wehla wenyuke emgwaqeni. Ufike ethukutheleni. Hayi wewe nilalela. Uyabona mina kunomuntu engibuze kuyena. Ngithi ngiyabuza nje lo muntu vele nje uyakhamisa nje. Mfana wami ngibuza indlela yebiya. Hawu. Awuthi ngikhambisele isikhwama sakho nje mina. Angithi manje ngisuke ngafaka izinto zathi ukuthi xaxa ngoba ngizobe ngithi ukuhlala nje la ngisazohlala. Hayi khuleka mzala kusekhaya khuleka mzala khuleka yena sikhuleka. Nithemba nihambise la Hayi sekhaya. Mzala bathi. Awuthi ngithi ngiyilayitha usini. Uyazi nami ngani yami ngizoke ngicele nje namhla nje amavikana nje noma amathathu noma amane eke ngisho ukhipha istress basekhaya uyabona lezi ngane ezigcwele lapha nekhaya hayi singisanganisa ikhaya sokwaba yiseconcertini phela wena nje Khuleka gogo kusekhaya. Khuleka gogo khulekani mzala kusekhaya. Hawu khuleka gogo. ngiyabonga Khulekani. uzakashawa umoya Uthi ugogo uzohlala isikhathi singana. Uzohlala amasonto awu5. Lona Uzohlala amasonto awu9. ubuwazi. Cha bengingazithemba. Bengithi makuphela iphathi bayahamba. Ilona ke ikamela lo lisebenzisa nje bosufikile. Ilona ikamela levakashi leli. Lona bekade lala ubhuti Steve. angizwa Ubhuti Steve umfowabo ubhuti lo wamadakeni lo buka Themba Mina ubhuti Steve. ngizolala la ngilala khona yena Ngingakhathazeki gogo ngizoshintsha yonke into. Yonke into uzoyishintsha uzokhipha ingubo yakhe le ebekade lala ngayo. Ngizokufakela into ezintsha gogo. lo matrasi it's a good quality but Gogo khona yini okusolayo? Khona umbhede omusha gogo kubungalala imuntu. Ulele nje ubhuti Steve nje bekade efika ebuye Newcastle. Sase semfaka wona ngoba bengekho ndaweni. lalela my baby angitshenge isibone style sami mina I can't just take it noma yini ngikwazi ukulala yinomi kanjani uyabona ufuna ungicabangela okay Awukulungile ke gogo kulungile. please nje yonke zonke into zami nje uyabona nje na Hayi gogo kuzolunga yonke into wardrobe uzosebenzisa lo kuzoba wowakho. ngicela siqale spray qasthi Hayi ke ngizoke ngizwe kahle ngoba phela ngikhumbula ukuthi ngindlulile ekseni. Kwenze njani manje embhedeni wami? Oh bra Steve lo mbhede uzosebenzisa ugogo. Uzosebenzisa ubani? Ugogo wami phela lo uze kimi. Lalela ngoba ngizazi ngenagogo, mina ugogo kabaloyo. Lo ugogo wami wangikhulisa. Wena usuke eNewcastle uzobona uThemba. uThemba uzobona iplant wenze njani ke ngawe. Hayibo, imhlola yambo. yebo Hayibo ngoba ngithi umfazi wami uyenza nje nengane bazolala. Hey, uzonomdeni wakho wena la. Ngabe usuvula ihotela phela. Lo mbhede usuzolala ugogo wami. Yazi ukuthini? Sengiyayibona lento. Shuthi ngoba nakho umfowethu eyedwa senihlanganyela mina manje nomfowethu. Hayi kulungile. lalela mfowethu lo emshadweni it's 50-50 Ngicela ingubo zami. Wasuse lamashiti engawazi ukuthi akabani. Uyabona manje? Ususe lamashiti nawo. Ngicela igqoko zami letha la. usheshise libuye Ngicela ungivulele umnyango. Hawu, awunazi zali. Hey, Hayi kulungile. Wegogo, lale kahle embhedeni wami. gogo ngizolanda amashidi amasha ngale kameleni. fresh Kulungile gogo, kulungile. Yazi ukukhumbuza kulenyanga kuphelele amadambeni. Unjani? Khona wena njani? Bekwa yini vele la?
Siyazi yabona iphasha obstini yangibhora yabona ithanda ukungibhora manje ngithi ngizele eThekwini ngizoshisa ikhotha ngala Siyashisa. ngizoyishisa ngizoyibhubhisa yabona ngizobukwa mina Kingakhona le emakhaya. Uyabona. ngiyazi kona ngizelani yabona ngizodlisa la yabona nje boyfriend ami lengishiye lapha ibingistress manje ngibona nje sengimane ngidrop Wena usayithanda imandi. so obengi ya kona bengithanda but yabona Manje yabona ufuna vele kuyiyekela. Hayi, yekela lento le. Thola yabona omunye. lana zoshisa ikhotha bonke labo ngiyaxoxa kuniphazamisa bafethu wewini bese funa ukubuza ukuthi awukamboni yini uThemba benoBra Steve bengababona kunokwenzeka futhi basemnyango ngicela ukubhekela bona emjondolo kaBhongo njondo labani kaBhongo ubani futhi manje okay lalela kunobhuti nje ohlala ekhaya emjondolo uyena osizayo unokwenza uhleni noThemba ngicela uhambe Emjondolo? nentombazane yami okay ngizobona mawubuye Lena. ngabe uthengangeni ngoba usagqoka Sondela ntokazi asimumuntu esinjengawe ngeke ngisixoshe mina ngiyena umuntu obalekisa abantu besifazane. ngiyabona uthi yadlisa yazi Ya. mina ke nguWinnie aka Mawiniza la kufanele ukuthi isekhaya yabona usisibuyi yabona Yeah, ngiyambona. umzala wami uButhemba sibari wami Yeah. ugogo wami Hayi. wena ubani Mina ke ngu Bongo. ngiyabona bengithunyiwe lana kuthiwa angizobheka uButhemba benoBra Steve We la madoda ngwagcine iphi kami? Ngiyacabanga mhlambe akwente. But ungeke kwazi mhlamba amadoda umkhuluma manje kanti bayicashele khona la endlini. bangaqasha phi la Uqonda ukuthi umuntu bacasha indawo ningabe ungangena lesikhwameni ngangena la bacasha 20 abantu. la khona la Ngicasha nje la. wena ngaqasha la Mina ngacasha la. Mina ngacasha la ngeke uzungithola ungalanda amaphoyisa ungangitholi. serious Awuntokazi uqonda ukuthini? Inselelo loyo ukuthi phela mina ngacashela la ngeke nje uzungithola. ngicela ungiqashele ngicela ukuthi ungiqashele Asenze nje ngoba njengamanje kunomsebenzi ngale ake siqede wona mase udlulile le party then masuza wena uzothi mawufika mamela ungagijima uzomqashela kodwa yami ngizokucashela konje uthe uba igama lakho Bongo Bongo igama lakho ya igama lakho ufuna uzobuya ngisho ya ngizobuya ngifuna ukubona ungiqashele ngizokucashela ngempela lalela ungiqashele ke yazi ngiyakhohlwa ngiyangikhohlwa mawuphela nje umsebenzi mangasangiboni wazi ungifica ngapha Angifuni nje ukucasuka. Angifuni ukucasuka. ngithi mina cha ngifuna ukwazi ngale ndaba usakhumbula lesikhulume ngale ndlela yokucasha cha kunje bani sozoqasha umuntu mina ubhongo usankhumbula bongo uyayikhumbula indlami la ngemuva no mama ngabe ngiduka uzofuna ama directions bangitshela uphuma la indlu yona kuphelela ukekhohlwa mangabe ungasangiboni la usubona nje senginyamalele bowazi ukuthi ngale suqashile sengicashi ngeke ngivale nje uvele phusha umnyango so Sawuhleli wedwa ngoko. hayi angithi usazona Uhleli wedwa. cha ushuthi njoba duza sikhuluma ushuthi usazoza avele ngale kumfazi wakho lo
uyawu into efisifane nale. Awunamehlo kubona manje. Uthena ukhetha into ngathi ostrich manje ngathi intakende. Apho ngozikhethela isidudla samampela yabona ukuthi njani. Awushuthi mhlamba ke ngiqale ngibona yena xa mhlamba ngahle ngibuye ngakuwena. Ngoba indlebe zikhethiwe. Angiqale ngayo. Zikhethiwe indlebe. Hey gogo. Sengifike. Ubuyalo. Hey gogo ngiyabheda. Ubhedani? Ngiyabheda yonke into gogo. Yabona nje manje gogo shawa ikhanda elinzima. Akuzwa phela lokho ibhabhalazi ngemhlobo lathi igama lakho. Lokhanda nje kuthiwa igama lakho ibhabhalazi. Awu kahle gogo. Gogo izolo ngishaye kancane nje ngathi qabu into encane kanje. Wetha uyazi ukuthi inkinga yini nina yini? Gogo. Anibazi utwana. Umuntu uphuza amaglasi amabili adakwa bhubhuze. Thu amaglasi. Thina sikhuluma ngendaba yamabhodlela kaGoloko amabili. Hayi indaba kaBhili. Khulunywe uthi hayi ke Ntwaswa. Amabhodlela gogo. Amabhodlela kaGoloko. Windla amanzi. Ubani yena uthinte? Hey, lalela. Yekho. Yabona le nkinga yakho. Yazi lini izokusiza? Ngibuphalaza. Awukho ngengikwazi mina angikwazi ukuphalaza gogo kunoshaya ikho. First time into enjani usho into enje. Hamba ufunde namhlanje uphalaza. Kodwa wena hamba ufuna uphalaza. Angeke kulunge gogo angeke. Baba ayilindile. Webantu. Lo umfuku egcwele ihlale ekuseni kangaka yini manje wemfokazi? Awuvuka. Gogo. Yini? Awuhlanganisa ichibi ngafa epapalazi. Uhlanganisa ichibi sokulungwayini. Amanzi abadalo ayisibo. Ngoba nakho phela ubugxishwa intombi yomuntu. Lalelayo ngikuxoxela. Phela bekubukwa wena izolo la iphathini nowini. Umcimbi beko wena aze babone abantu bedawe kanje. Hawu. Awungitshela. Angazi ngoba nami angizange ngimbone ngale akekho futhi ngale kamereni. Hayibo. Ubina lalanga nani? Hayi akazange alala nobuyi futhi akazange alale nobuyi. Hayibo. Akabonwa. Akalalanga nani. Nobuyi akabona. Uyazi ke qajela. Uphume kanje. Yebo. Ungiphani. Uphume kanje. Kanje gogo. Kasawuti. Hayibo ngilaphi lana? Awusendlini kaBhonga ngithi ubuzela iBhongolicious. Kwenzeka kanjani lokho? Kwenzeka kanjani lokho? Angisho besivumela ukuthi ngokucasha ngacasha wangithola ke so wasicabanga ukuthi sasohlalela iBhongolicious. Wait, ihlala usawa. Ufune breakfast yakulalela ungatsheli umuntu ngalento sezwana ungatsheli uma ihlazo kulalela la hey iFamily Bonds iqoshwe phambi kwababukeli e-studio.